Akunayithi lapha, ayikho ngisho eyodwa ngoba kwana wena uma nxa equla imisangano umzila uhambe nawo kuphi? Hawu, umzila ukithi amakhakha sakhe inqwa yithi namanje, umzila ngapha, ithrakhi ngapha, ngoba sisangane kanje nje umanxele kanti wena unganqubeka ukulili. Hhayi, suka wena uzoncoma umsangano lapha kini. Akunayithi lapha, ayikho ngisho eyodwa ngoba kwanazo le nomphako nakhona asiyakhuthuluza, cishe wayizama isigqi sayo siyakhutshuza nakhona, ayikho ihit, ayikho, ayikho nje. Kodwa mina into engiyibonayo engisayitsheleyo nokwamanje, uManqele uzokhipha kusasa, khipha kusasa uManqele. Wathi vele uManqele ziyi-30 nje, akakhiphanga uManqele. Kumanje ukuthi anyakazise nje abantu, cishe aphe unyakazise izitha zakhe. Yabona uManqele mayezodedela i-albhamu kusasa ngeyi-30.